Ngatsinywa yiphenti ngaze ngavuka eICU. Iyaqala kanje lento. Ngishade nomculi uLeroy. uLeroy umculo omkhulu kakhulu okwilevel yo Black Coffee. Sho ukuthi mina naye sahlangana within 3 months uLeroy wesengishadile wathi yena nje mangabe umuntu emthanda ubona ngo day 1 akafuni nje loku edrayisa eqeda isikhathi echitha nje isikhathi ekumele ngabe usichitha ejabulile nomuntu wakhe. Hey bakithi uLeroy uyakwazi ukuthandana, uyakwazi ukudisplaya uthando. Sisemshadweni ohappy sijabulile. Mina noLeroy mangabe kuukuthi uLeroy mhlawumbe uye studio sakhe uyo practice umculo wakhe ama producer engangidingi lapha e-studio ngicela ukukutshela kusuke kufana nokuthi ulendlini ngoba ungifonela non stop. Use studio nje kodwa kufana nokuthi unami minute neminute we are communicating. Shukuthi mina ngiyafunda ke because ngomshado wethu uLeroy wathi angicele nanoma yini uzonginikeza yona. Mina ngacela ukuthi ngicela i-degree ye-engineering. Kuthe mangabe sengiqeda ngedegree yami ngathola umsebenzi, ngasebenza kwenye inkampani ekuthiwa iSelofas. Mangabe sengisebenza lana bafethu yonke into yinhle, yonke into imnandi, we are getting along, neboss yami enjoy umsebenzi wami yawuthanda kakhulu. Lapho uLeroy useyafa isikhwele ukuthi mina emsebenzini ngikhuluma namadoda. Gwiqiqi emsebenzini ngilahlekelwe umsebenzi, ngibuye ekhaya ngiyakhala, iboss ngitshela ukuthi umsebenzi uphelile. Lapho ngiyabona ukuthi there is nothing wrong with inkampani, shukuthi nje kuxoshwa umina umuntu ongafunwa kule nkampani. Angiduduzeke umuntu wami bakithi angitshela ukuthi ayikhulileka mntakwethu ngizokuvulela inkampani yakho, wena ngitshela ukuthi ufuna inkampani enjani, ufuna ukwenzani kulo nkampani, and mina ngizokwenza sure ukuthi ngiyakuvulela lo nkampani, ngizosebenzisa ama connection ami ukuthi ngikutholela ama client. Khulileka nje uzoyisola lo boss lo okuxoshile. Ngempela ke sinini ioffice uselivulile uLeroy useyongitshengisa ioffice la khona lihle kanjani bafethu nama contracts yonke into nje sekusela ukuthi mina ngiqale. Angihlalise phansi kuLeroy athi sithandwa sami mina uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani. Ukukuthanda kwami kwenza ukuthi ngibe nesikhwele kakhulu. Njengoba uengineer namanje uzodila namanye amadoda, sithandwa sami eyisikhwele mina sizongibulala. So ngicela badla kunelinye iphenti engili-inventile yabo. Leli phenti leli umina engikwazi ukuthi ngilifase yabona mangabe wena ufuna ukuyochaba noma ini uzosebenzisa i-app unlock kwi-app. Umina nje kodwa onama access wonke kule app wena nje ukunlock ama uchama liyakukalela ukuthi hayi umuntu ochama uchama isikhathi esingaka futhi liyakwazi tracker lizwe umchamo nani ukuze sithana sami nami ngibe protected ngoba ngumuntu nje onomona kakhulu ngomuntu engithandana naye. If umuntu ekuthanda nje uba nomona ngawe sithandwa sami. Ngivume ke bafethu nami ngisemathandweni ngivuma ukuthi indoda ingqukise leli phenti leli. Shukuthi njalo ngiyanothisa ukuthi mangabe kade ngine meeting nendoda livelane leli phenti lingipintshe. Ngelinye ilanga lavelana langipintsha kakhulu after ngise boardroom egcwele amadoda siphelile imeeting. Langimpintsha kakhulu langimpintsha ngaze ngashawa iheart attack. Ngicela ukunitshela ukuthi mina ngaphaphama esibhedlela ngendaba yedilozi, ngendaba yephenti. Emva kokuphuma esibhedlela Thando luni lolu ozozubulawe ufake kwikhoma ngendaba yokuthi indoda inesikhwele. Ngacela idivorce. Guess what ukuthi ila kwavuleka khona a can of worms after ukucela idivorce. Kwenzaka lokuningi ngicela ukukutshela ukuthi nasejele ngajika khona because indoda yathi yona iyangithanda ngesikwazi ukudivorce. Angeke nje izilisayini iphepha le divorce. Ngayitshela ukuthi mina ke sengumfazi ofundile ngishaya phansi ngonyawo ngithi divorce izoyisayina. Guess what ukuthi kwafika amaphoyisa angibamba endlini athi there is corruption kwikhampani yami indlela engithole ngawo ama client. Lapho ke isignature yami ehamba phambili kuyona yonke into, isignature yendoda nje ayikho. Ngavuka ejele ngaphuma ngebail. Indoda ke ingitshela ukuthi kumina it's either ngiya ejele ngiyoqhubeka isigwebo liyaqulwa liyathethwa icala ngiyaboshwa noma ngiqhubeka nomshado nayo. It's either ngiyayidivorce mengiyidivorce nje ngizohamba ngiyospend impilo yami ejele for fraud noma ngiqhubeka nomshado nayo because yona iyangithanda. Ithi yona inamandla ukuthi le fraud le
lelicala le-fraud nje ngavela ilisuse nje kube ngathi alikaze libe khona. Wena umina wawungenze njani? Wawungashada nale ndoda uqhubeke uhlale nayo le ndoda enesikhwele ekutsinya ngephenti, noma ungalwa ulwela ukuthi nje i-divorce uze uyithole, whether uyejele uyokulwa naloku uzama ukuprove ukuthi ayikho lonto leyo. Wena umina wawungenze njani? Wawungaqhubeka nomshado noma wawungenze njani? Seke nje ungitshele down below kwi-comment section. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Iyolalibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.